Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. Friends, honey, thank you for love and support. I appreciate you. Thando Nesimbu recent episode la kuvela khona ukuthi usiso bebuzwa abantu abaningi la ababuka ishow Thando Nesimbu kababa uMseleku uphi ngoba akaveli. Sorry guys, ngine-flu ngiyaxolisa ngalokho, so ivoice yami ayikhuphuki kakhulu. Uphendulekile ke lo mbuzo. Kunento bengisho ekuqaleni makuvela uSeason 8. USeason 8 ngibona ngathi uyi-remake of Izingane Zesithembu Season 2. Why ngisho njalo? USeason 2 Izingane Zesithembu ishow le etrendile leya show noma kuyingane zesithembu iphuma kuThando Nesithembu yatrend. Ngabuka ukuthi izinto kwi-promo mangikhompara uSeason 2 Izingane Zesithembu kanye noThando Nesithembu engathi kunento yokuthi because le episode yenzeka abantu bayireceive kanje bazoyenza. Yizinto zokuthi abantu abathina ku-social media bazokuphendula. Kudala we guys, kunevideo engayenza ekhuluma ngokuthi eyikhuluma ngani le no thanks ma abantu bayireceive ngendlela yabo, because into ebalekile mawuzolalela umuntu ofana nami ukuthi uze ukuthi uthini before ucomment. Lapha ngangikhulume ngobuhlakani. Mangiyibheka lento eyenzeka manje nokuvela ukuthi akekho usisi because kunama differences akhona, into eyenzeka kona wonke umndeni. But manje ihlalile le ndaba yazazovela beku-episode 19 and mayivela ku-episode 19 isihamba nabantu as abantu ababonayo izangoma ney'nyanga, because kune-information okuvela ukuthi usenayo and ukholwa le information usisi kaMseleku. Ngase ngithi-ke mina if uhambe wayelalela leya interview yalo malume othi usebenze nobaba uMseleku and into wayibona ukuthi iyabaxabanisa yimali, waxabanisa ukuthi usiza umuntu osevele enemali ezoba i-leader yakhe. Sesibuka-ke izinto azenza manje ezi-calculated because kune-episode ethi abangahambi kubantu because abantu ababonayo baxabanisa abantu. Kwaphinde futhi kwaba ne-episode ethi uzoletha umuntu ozobasiza bakline umsami i-situation ekanjalo. Before leyo kunoSibindi noLwandle la ngathi khona bobabili bane-gift enabantu abadala and into abayenzayo bayalungisa because kunezinto ezingekho zinhle. Obeka yonke le ndaba uyena ubaba uMseleku othi kunento ayifakile and lento ayifakile mhlampe wayezama ukuthi khona kulungisayo kodwa manje isijikile lento, waze wabala ukuthi kunomkhovu. Inkinga-ke abantu abalalelayo thina kuvele kube ngathi yithi esifika nalento siyixoxa nje asiyithathi ku-TV show. Namanje-ke kwi-episode esiyilalele ubaba uMseleku othi usisi wakhe uye kubantu wafike wezwa ngabantu, kwathi abantu babemchazela lento abamtshela yena wayibona wayikholwa bahlukana. Into-ke abamtshela yona ukuthi umvimbele kwimpumelelo yakhe. Njengoba le nto isikhona etafuleni abantu bayi-interpret-a ngendlela ehlukile. Angikwazi nami ukuthi ngoba ubani eyichaza kanje, ngoba ubani ethi umuzwa kanje uMseleku uqinisile. Engikubonayo yonke into ekhulunywa ku-social media unendlela yokuthi uzoyiveza ibe ngale ndlela abantu abayicabanga ngayo, but kube sengathi lento futhi iqala u-social media. Njengoba ngisho u-episode 19 kuthi ubaba uMseleku usisi wakhe lo abevela naye bebabili esimazi kumakamnqobi, ingane leyo mfana engesike sayibona, wuye ohambe wayobona kubantu ababonayo, wabuya-ke wabeseba nento yokuthi kunezinto ezingaqhubeki empilweni yakhe and ukungaqhubeki kwazo uMseleku uyisizathu sokuthi lezi zinto ayiqhubeki. Njengamanje-ke yingakho singasamboni kuThando Nesithembu. Njengoba kade nibuza guys, mangikhumbula kahle ukumbona sagcina ukumbona ku-season 6 kuwumembeso kaMakhumalo la owayegqokisa khona uMakhumalo izinto wayesey'gqoka esebeka Khumalo. Kusukela kuleyo episode abantu bebelokhu bebuza ukuthi hawu kanti uphi usisi kaMseleku, uphi umfana, nabanye baze bathi asamboni umfana
umfana lo ompofu kanti okabani, kanti umshana kaMsiriki. Njengamanje-ke usezile wazophendula laba ababuzayo because ngibonile uma ekhuluma noSinewe ukuthi uSinewe benendlela yokuthi ngiyazi, kube sengathi uyamvimba ukuthi akangayikhulumi. Wayikhuluma-ke ukuthi kube nabantu abamtshele into wayikholwa, kanti uma uhamba uya kubantu uyavele, nami ukucabanga kwami ukusuka ukuthi uye kumuntu usuke ikhona into ekuhluphayo. Awukwazi-ke futhi ukuthi usufike ngale ngoba unenkinga ujike uphikise le mpendulo oyitholayo. Akwenzeki vele uhambe nje ukuthi hey, ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani. Uhamba ngoba unenkinga, kube ukuthi-ke nomuntu okusizayo ngale usesebenza kulokhu ukuthi vele uze la uzodinga usizo. Uzoyibeka-ke lento ayibeka phambi kwakho uyithathe ngaleso sikhathi. Okwamanje-ke sizazi isayidi likababa uMsiriki because uyena esibuza ku-TV show ebeka usisi asimazi. Ngokwami-ke angidingi nokulazi isayidi likasisi because ezinye izinto uyabona ukuthi imindeni nemindeni iyadlula kwizimo ezikanje. Ukuxoxa kwethu ukuthi kuyingxenye ye-TV show. Ngiphinde futhi kusho ubaba uMsiriki ukuthi usisi wakhe uhambe wayobona wasephuma nale information ukuze mase nifika la ku-comment section niyibambe njengoba sisho. I-recent episode yakho Uthando Nesithembu sisalindile okuningi. Angikwazi ukurekhoda ngendlela ejwayelekile kunesiphithiphithi nane-flu, kodwa sizwile-ke impendulo. Babekhona nabanye ababebuva ukuthi kanti fix uphi umndeni uMsiriki osibekele before ukuthi umndeni oclose naye usisi wakhe kuphela. Abanye bakhona ngento ayichaza wathi impumelelo yakhe yamakhela izitha yaze yenza umndeni waba izitha. Sibamba lento esixoxela yona mase sibuka ngendlela esibuka ngayo. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi niphendulekile-ke guys ngoba bekukhona nabanye bephendula bethi thina siwomakhelwane unawo umndeni kodwa awuveli. Omakhelwane-ke guys masibabuza izinto esifisa ukuyibuza bayabaleka, ngesikhathi singasababuzi sebeyasiphendula. Okwamanje siyibambe ku-TV show. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.